Isimo asikho sihle ekhaya. Kona mangabe uthatha ukubheka ungazuthi ikati lileleziko. Isimo asikho sihle neze. Into eyenzakalayo ubaba wathatha inkomo zakhe zonke wahamba wayofundisa unkosana wale ekhaya. Wayithengisa zonke esibayeni wamyisa euniversity ngoba enethemba lokuthi unkosana uzothola umsebenzi maseke isimo siba ngcono le ekhaya. Ngicela ukukutshela ukuthi ukugula kwamqumba phansi ubaba esebona ukuthi izinto cha azilungi kuyacaca ukuthi unkosana wale ekhaya umsebenzi akawutholi because nje ubekajika nelanga. Ubaba amalanga bekangafani ngemanye amalanga ubekagula kakhulu ngamanye amalanga umbone engathi nje uyagodola uyaqhaqhazela unga-understand ukuthi isimo sakhe sikuphi la esimi khona. Sinomama sibona ukuthi isimo sishubile lekhaya asihambi kahle sonke simpintshene egumbini elilodwa umina ubhuti wami kanye nabazukulu nabantwana bale ekhaya. Umuntu osebenzayo la endlini umina mase kuba impesheni kamama nobaba. Umina engidohozayo kunendiya lami nje engisebenza kulona engilithanda kakhulu kabi ekuyilona nje elisinikeza imali le ekhaya. Sikhulume nomama ukuthi mama kunganjani ukuthi sihlanganise wena uhlanganise empeshinini yakho neka baba mina ngizohlanganise endiyeni lami simane zizame sithengele unkosana sakhele unkosana iqhugana lakhe le room ukuze akhululeke ngoba phela mdala lo muntu umpintshene nazi izingane ziyageza nathi asisakwazi ukugeza because sipintshene eroomini elilodwa kunganjani simakhele igumbi lakhe athi ukuqaqeka naye njengengane umuntu wesilisa. Angempela ke sinoma silakhe iqhugana labhuti simakhele iroom lakhe igumbi lakhe ubhuti. Sambona impela ubhuti wethu wakhululeka yabona ukwazi nokuyilula esekwazi ukuthi nje akhululeke usenendawo yakhe yokulala. Ake ngicela ukunitshela ukuthi kuthe kusenjalo ubhuti wathola umsebenzi kwenye inkampani wahamba wayoba uadmin wakhona. Noma ngathi ubhuti bekafundele okukhulu kunaloko kodwa ke bekade kusibeka isinkwa etafuleni lo msebenzi okuba iadministrator kuleya company futhi nomlungu wakhe bekamthanda esuhlakaniphile umsebenzi uyawushaya nje uletha ukukhanya ekampanini. Mase kusebenza ubhuti ibingasekho neze indlala ekhaya bekavele ekitchen ethenga nje kucacile isimo simnandi ekhaya. Ngicela ukunitshela ukuthi ubhuti waba nomuntu esifazane athandana naye. Hey sajabula ubhuti siyaqala ukumbona nje semathandweni anomuntu esifazane ababambesene naye ebudlelwaneni uNomalanga. Ake uNomalanga wa-influencer ubhuti ukuthi ubhuti wathenga u4 plate ekitchen. U4 plate westove phela ubhuti bekayifikela ke ebhodweni eyifikele embizeni. Hayibona sisesino 4 plate lekhaya njengayo yonke imizi. Sesine fridge ubhuti usethenge ngisho ne fridge nathi sesikwazi ukugenqezisa isigubhu samanzi efridgeini sesikwazi ngisho nokuthenga ibraai pack bakithi sidle inyama ekhishwe efridgeini intade singayazi. Because thina besiphila ngama-tin stuff siphila ngemfino inkukhu mangabe sidla nje ihlatshiwe ngalolo langa. Ake ngicela ukunitshela ukuthi uNomalanga akagcinanga ngokutshela ubhuti ukuthi akathenga ifridge kuphela waze ubhuti wathenga netafula elikhulu esikwazi ukuthi sihlale sonke njengomndeni kulona. Bekade thina ekhaya singenawo ke usofa kodwa besinekhishi ekitchen because besingenalo idaningi. Ekitchen bekuhlalwa etafuleni ke manje elikhulu kuyona ndawo esihlala kuyona. Sekumnandi ekhaya kufudumele nje sekuze kwaba namancoko nobaba umbona ukuthi hawu nangu baba eSmayila mala lapha yana esihlalweni sakhe. Kuthe kusanjalo sisajabulile njengomndeni sabona engathi hayibo kwenzakalani manje. Ubhuti ngathi kunentombi asentshotshana nayo. Intombazane siyaziyo nje ukuthi iqhamuka ekhaya elingena peace uNozipho igama lale ntombazane. Ngaleso sikhathi kanti uNomalanga lo thandana nobhuti ubesethatha isisu. Wathi mangabe ethatha isisu nje uNomalanga kwavela ukuthi noNozipho naye uyithwele. Mhlawumbe nje kwathi nje emva kwezinyanga ezimbili uNomalanga ethathile isisi esekhulelwe noNozipho naye wathi uyithwele. Ake ngekathi ethatha isisu singakayizwa indaba yaNozipho sinomama sasesikhulumile savumelana ukuthi uma engitshela ususekhulumile nobhuti ukuthi kuzothi mangabe ingane isizalwa kuhanjwe kuyohlawulwa kuhlawulwe umuzi wasekhaya kaNomalanga. Kanti asazi ukuthi likhulu lizayo kusazoqhamuka noNozipho naye esethi uyithwele. Ake ngicela ukunitshela ukuthi
uNozipho banoNomalanga, uNozipho waxabana noNomalanga la egcekeni. Wathethisa uNomalanga, uNomalanga wasilalela Nozipho, ngibhoza mina, ngibhoza Nozipho, mina ngintokazi yasemalangeni, uNomalanga ngibhoza, angeke nje ngizodelele intombazane, lalela ngiyakushiya kule ndoda, sala kule ndoda. Shukuthi ngoba ubhuti wayikhiphile imali yokuthenga imbuzi, nemali yokuhanja kuyogezwa umuzi kuyohlawulwa kaNomalanga, saqhubeka thina sihamba sohlawula kaNomalanga. Kwase kuba indaba yokuthi uNomalanga uyatohoza, uyasebenza, kanti futhi noma kaNomalanga akaphilile kahle, uthanda ukunamathelo emkhuhlane. Yabuya ingane yazohlala le ekhaya, ingane kaNomalanga. Yathi ingazala iTsunami Nozipho, ngicela ukunitshela ukuthi yayisimuve in lapha endlini. Isihlala lapha ekhaya, ayideleli iTsunami Nozipho, sekuyena uQhozasi. Sekuyena oshaya umthetho othi ukuthi akwenzeka kanje, akwenzakala ukuthi, hayi bo lalela ntombazane, awukazi uhlawulwe le khaya, awukhokheliwe lutho, awusiwe unkosikazi wale khaya. Ubhuti uJabulani wawuthi uyakhuluma ukhuza uNozipho avuthe bhe, aqhashe, athi ngizomlobola, ngilinde imali yami yebonasi ngoDisemba. December is coming. Angisho inkinga yenu ukuthi nithakangenile kahle kulamagceke, sengizomfaka ngokusemthethweni. Ngicela ukunitshela ukuthi ngisho nasekhishini ubhuti bengasaveli like before. Bese bedlela nje ekamereni nesithandwa sakhe, sebehlezi nje beqhofoza ama-Kentucky kuyathengwa, kwenziwa ukuthi uNozipho uyaswenka, uluka amasingila ashaya emqolo, uyawaqaqa after 3 days, uluka okunye, nini uphemile, nini ubopha uphondo, nini ushaye, hayibo ushaye icathulo zikane okusho, nini kuhlezi nje kuvru kugitshelwa edrobheni kuNozipho. Ngicela ukunitshela ukuthi uNozipho njengoba emuve ini esezenzela uMathanda, sekuyena oshawu 7 ekhaya lale ekhaya, ubaba ubeka ngaboni usikwenzakalani. Ubaba bekajabulela ukuthi ingane yakhe isiyasebenza, and ubaba bekahamba odokotela labo bokululama, oma-physiotherapist nani behamba bemlula njengoba kade enenkinga. Ayi ubaba kuye ngoba ngconywana athi ukululama ubaba thina siyamfihlela yonke into eyenzakalayo la egcekweni, indaba kaNozipho. Siyamfihlela yonke into, nje yonke into yenzakala kuba umshikashika, kodwa sizama ukufihlela ubaba. Ngicela ukunitshela ukuthi ubhuti ngelinye ilanga ubaba beseqalile, besekwazi ukuhamba, beseluleme ngaloso sikhathi. Nje ubaba meqeda ukululama, kanti ubhuti uzofika endlini ama-ID abhuti namaphepha abhuti ahlala endlini because kunekhabethe elikhiyekayo endlini, yena akanalo ikhabethe. Afika ubhuti uyangibuza, Nonjabulo, i-ID yami ihlala ekhabetheni, angiyiboni, ngicela i-ID yami. Ngithi mina amaphepha uma wathi wawamuva, kodwa ngathi wawamuvela kuphi. Ngaleso sikhathi bengenamafoni, uma engenafoni. Ake ngicela ukunitshela ukuthi it's a matter of ukuthi kumele kulinde uma asho ukuthi i-ID ikuphi. uJabulani akasalwi, ulwisa mina usisi wakhe uthi lalela lana Nonjabulo, ngiyayifuna i-ID yami, ngifuna ukuyovula i-ID. Uma kabani uthi asambeni siyokwenza i-loan, siyayidinga le mali, siyayifuna le mali le, sifuna ukuyokwenza i-loan ebhenki. UNtontoni ufuna ukuyofunda, wathi ufuna ukuyokwenza ukuthi, kumele ahambe okwenza inzipho, kumele ahambe ayokwenza ikhanda. Ngintshelileni konje ukuthi uNozipho kadayideng wafuna ukuxoshisa ingane kaNomalanga, wathi ingane kaNomalanga ayihambe la egcekeni. Kwabhilita umndeni, kwabhilita mina noma sathi le ngane le ihlawuliwe, iyona ngane yale ekhaya, wena le yakhaya kabikwe emadlozini, le ihlawuliwe yabikwe emadlozini. Nibhizi nidla imali, niqhofoza imali ngeKentucky, izoqhamuka phi imali yokuhlawulwa kini? Apiqeke lo athi vele iyeza ibhonasi ngiyolotsholwa, angeke ngisahlawulwa, ngizolotsholwa. Ngaleso sikhathi ubaba bekade eseluleme. Ngicela ukunitshela kunalomsindo we-ID, ubhuti uvutha bhe ufuna i-ID yakhe. Eze ubaba athi, ubaba yazi ukuthini mntanami, njengoba ufuna ukuyolanda i-loan ebhenki, khulileka, mina nginendawo lo uzothola khona i-loan engenawo ama-interest njengale ndawo yasebhenki. Ama-interest awekho nje, ukhokha u-R200 kuphela. Ngisho noma kuthiwa uthatha i-loan ye-100,000 noma kuthiwa uthatha i-loan yamalini, ukhokha u-R200 kuphela wokuvula ifayili. Lalela le ndawo nami ngangithatha kuyona mntanami,
mangabe ngisakhula khohlela amaqhasha la kubangela umsindo amaqhasha esho mina ubaba amaqhasha lendlini ubaba akhulume kambi athi ngiyabona mina from a man's point of view ngiyabona ukuthi uyamthanda uNozipho ufuna ukumshada ntontoni hamba mntanami uyothetha iloni kusasa ngizokuphelezela siye kulo ndawo ngiyokukhombisa mina ngikufake ezintweni ngikudodise njengobaba wakho ukwazi ukuthi uqhubeke niphile impilo eniyifonayo nonkosikazi wakho awulazi leli lizwi leli eBhayibhelini elithi indoda yoshiya uyihlo nonyoko inamathele kumuntu wayo khohlela amaqhasha la ekhaya nonyoko bafuna ukudla imali yakho hamba uyodla imali yakho nomuntu wakho noma thiwa bathi ukudonsa ngekhala pho kunani mabudonso owakho umuntu ngekhala nabo abahambe bayodonsa lamadoda abo ngamakhala. Ngalolo langa umoya wami walala ulimele kakhulu ukuthi ubaba indoda engiyithembayo indoda engayikhulumela ikhuluma amazwi amakhulu kanje namazwi abhlungu kanje ngami ukuthi ngiyiqhasha futhi engaqambi kamanga ubaba ngangiyiqhasha ngoba phela ngangizayele khona la ekhaya. Ngicela ukunitshela ukuthi ekseni kusekuseni kakhulu yabo kusampondo zatshwala yabo nje kusalela ulelesi phansi kusalela amazolo ubaba bavuke nobhuti bahambe bathatha itekisi yokuqala yango 4:00 itekisi nje impela abantu abasebenza ekudeni ayi ubaba bahambe nobhuti baya kule ndawo yeloni ubhuti excited ukuthi awuzojabula manje uma kade ayidengi ukuthi ngithathele lona ayifunayo nasetekisini ayikho into ayixoxayo ukuthi nje zizotholakala zonke izinto ezifuna uma kade ayidengi esho uNozipho. Ngicela ukuntshela ke khanjiwe ke ubhuti babuye sekuntambama mabuye sekuntambama kwaphuma uNozipho oqala wavula ikhethini wabona ukuthi ibona la behlike etekisini waphuma eyohlangabeza umuntu wakhe ayubhuti watshengisa isandla uthi hayi ngikhathele makade ayidengi ngifuna ukulala usuku ludo kade sambile soxoxa kahle ekseni. Wathi uzama leli consi lakhe uNozipho lokucontrol ubhuti wami wathi ubhuti sizoxoxa kusasa ekseni ngikhathele makade ayidengi sokuxoxa kusasa ekseni imali ngiyitholile imali ikhona ngibuye nayo uzoyithola zonke izinto oyifunayo ngizokunikeza ikhadi kusasa uhambe uyothenga lezi zinto lezo oyifunayo. Ngicela ukunitshela ukuthi kwathi phakathi kwamabili ebusuku silele sizwa kuqhuma umsindo ngalubhuti uyabhodla uthetha ukhulumela phezulu uyamxosha uNozipho. Hayibo sisukume sumndeni sonke sime ngeenyawo sisondele kwenzakalani ubhuti nje uNozipho akaphume aphele la uyamthakatha uselihlanzile idliso akahamba angazamdlisela inyanga zalibuyisela idliso usebenze kabi yena ekhipha lelidliso. Sesiyabuza ke manje ubhuti uthi akayephi ebusuku uNozipho athi ubhuti angihlangene uzobona ukuthi ufika kanjani anginendaba angimfuni ngisho nokumbona la sikhulume sithi hayi ngeke bhuti uma umntana wakho le masa shona ungasani ngane ezintandane ngcono simphelezele asambeni simphelezele njengomndeni nawe ube khona. Ngicela ukukutshela ukuthi ubhuti wemqhuba ngesiqwayi endleleni uNozipho ethi phuma la Sathane hamba doti phuma empilweni yami size sifikeke kubo kaNozipho ebusuku simshiye simbone ngene endlini simbone ehayiza kuma wakhe sihambe sigodukeke manje sesifuna ukuthi kungabi necala lokuthi thina sashiya uNozipho emgaqweni wadlala abantu bamgcweleza. Ake ngempela mangabe sibuya ubaba axolise wonke lamagama angibize ngawo asho ukuthi cha bekafuna ukuthi ubhuti angaboni ukuthi kunuka santungantungwana kanti noNozipho naye angasoli abone ngathi ubaba ungasesadini labo. Ubaba ngimxolele ngithi wayidlala baba waze wayidlala ingane yasekhaya izoqala iphefumule ibe umuntu futhi. Ngicela ukuntshela ukuthi ubhuti wami kuthe kusenjalo esazama ukuphefumula nawe uthi abuyele empilweni yakhe ethi inkosi yami ngiphuma kusiphi isihogo uyabona lento okuhamba ucobhoza uNozipho wangisejusa nje ilanga libalele ngasejuseka nami nakuke sengiyithola nje esehlala lendlini full time ngingazi ukuthi sifike kanjani nami sengiyithola sengiyihooked sengisemathandweni ajulile namathando anzima. Mangabe kufika uNozipho mabe kufika uNomalanga la bekangibangela isicefe neminciza kube ngathi ngamshange sagila ngamshange esiqwayi ngithi angaphinde eze la ingakho wahamba wathi yena uyibhoza ngangamlandela ngangamlwela. Ayike kanti asibuzanga ke langeni uzohamba aye enkantolo uNozipho ayocela imali yesondlo ukuthi ingane iyondliwe.
futhi kwangathi usebabribhile abantu besenkantolo besebeshiya igixa zokuthi ubhuti kumele akhokhe isigixa esingaka. Imali ewuhafu womholo wakhe kuthiwa kumele ondle ngayo ingane kaNozipho. Ubhuti athi wait a minute, yazi masenisho ngiyakhumbula ukuthi mina saqala ukuthandana ngoJanuwari, ngoJulayi lo muntu lo usezele. Ikhona inkinga ekhona. Hayi ngoba ingane ayizange yaba yi-premature, angikaze mina ngizokuthiwa ingane iyi-premature, yabuya ingane isigixa sinazo ngisho neyinepe, yashutha ingane izele, yayikaleka ama-kgs amaningi kabi le ngane kuthiwa yondlekile. Ngizocela i-DNA test. Ake ngempela-ke yenziwe-ke i-DNA test enkantolo, i-DNA test ibuye ithi positive. Athi no, cho, ayikho lento le. Lo njani lo muntu ozale na 7 months ingane ingasiyi premature, because asisathandane for 7 months nange sezala. Mina umuntu ngisayitshela usazokhuleka nangumuntu esezala. Enjani le ngane le ezalwe na 7 months? Wathi nje ucela i-DNA test eqhamuka ngaphandle yabantu abayimeli, wakhokhela ama-DNA test amabili, wasethi uNozipho naye mangabe efisa angayikhokhele yakhe aqhathaniswe womathathu. Ama-DNA aqhamuka ngaphandle ezinkampani eziyimele atshengisa ukuthi ubhuti akusiyo ingane yakhe le. Ingane nomalanga ayizalwa ubhuti. Naku-ke sekumele ukuthi umndeni-ke manje nje uhlukane noNomalanga, ihlukane noNozipho. uNozipho uyele engasiyena ingane kabhuti, ingane kaNozipho uDayidenga akusiyo ingane kabhuti. Ake thina sithi umndeni usuhlukene ngokusemthethweni noNozipho, kanti uNozipho ima umdlalo wakhe uqala, ima igame yakhe izoqala. uNozipho angisho nakhumbula ukuthi bekathatha ifoni yabhuti mangabe ubhuti eholile ayitransferele imali kwi-account yakhe, ahambe ayovula icala. uNozipho athucela ubhuti aqhubeke am-maintainer because yena bekangazi lutho ngemali up until athandana nobhuti, and ubhuti uyena wamfundisa imali. Wazwaletha ne-bank statement eyiproof yokuthi bekade engatholi imali before. Nangu umuntu omjwayeza imali, nangu umuntu omfundise imali. Ngicela ukunitshela ukuthi ubhuti naye wahamba wayovula icala lakhe lokuthi umbathiswe ijazi, uthwalise ijazi ingane engasiyona yakhe. Sho ukuthi kahle it was a fraud, bekuyi-fraud. Niyazi ukuthi eSouth Africa if umuntu engibathisa ijazi or ekubambisa ijazi akukhulisisa ingane engasiyona yakhe, uyakwazi ukuthi umvulele icala enkantolo ukuthi ufuna akurepair back zonke imali oyisebenzisile ukukhulisa lengane. uNozipho-ke walivala icala esencenga ukuthi ubhuti naye ucela ukuthi naye alicime icala on his side. Lapho ubhuti useyayisola ukuthi inkosi yami, yabona lento leyo yokucobhoza, uhamba ucobhoza mangabe umuntu wesilisa, ngelinye ilanga uyocobhoza emlilweni, njengoba naye bekade sesihogweni efakwe uNozipho esihogweni, because impilo kabhuti iyawesteka, uNozipho ebhizi edlala ngayo, emdlela imali nje, emenza isilima, emcontroller. Waphinde futhi waxabanisa nomndeni wasekhaya, ngoba sasithi siyazama ukumxosha uNozipho ubhuti nje athi ngamane kufa umuntu, uyena unkosana waleli khaya, akekho umuntu uzoxosha umuntu wakhe, sekunomsindo egcekeni. Ubhuti akabange sakwazi ukuthi abuyelane noNomalanga, ngisho noma esemncenga ukuthi Nomalanga ngiyakudinga empilweni yami, uNomalanga akabange savuma ukuthi abuyele kubhuti. Kodwa ubhuti wagcina esemtholile futhi omunye umaqondana owafike waboma kodwa sekhaya, ikhaya lasimama laphinde lafudumala, kanti nobaba naye beseluleme empilweni kanye nomama. Kwaba mnandi nje ekhaya, saqhubeka saba umndeni ojabulile nomndeni onenqubekela phambili. Ngizosibeka lapha-ke isitori sethu okwanamhlanje. Ningakhohlwa ukuthi ibhaze seyithengisa incwadi Impi Yabomdabi Isethunjini, incwadi ethathelwe i-movie, ithengisa i-movie Impi Yabosomdabi Isethunjini ethathelwe encwadini yakaMatikuletsheni. So family, mangabe kuwukuthi uyi-interested ukuthi uyithenge le ncwadi ube nayo le movie, mangabe umfundi wakaMatikuletsheni or umzali womfundi kaMatikuletsheni, iyona-ke inamba yethu ethi 079 337
2464 079 337 2464. Siyatholakala ku-WhatsApp, ungaxhumana nathi usendele imessage usho ukuthi unesifiso sokuthenga imovie esiyithengisa on WhatsApp. Sithengisa u-R50 le movie, kanti futhi noma kuthiwa awusiyena umfundi unje umuntu wasebhaze seyu, i-family member yasebhaze seyu, uyafisa ukuthi uyithenge le movie, awunqabelekile. Siyabathengisela nama-family members ukuthi nawo akwazi ukuthi a-enjoye, abuke imovie ewu-3 hours 32 minutes. Ngizosibeka lapha kwi-story sethu. Ungakhohlwa ukuthi nisifollowishe to all social media platforms. Buzz SA, siyanthanda kakhulu.